Lesgezi indaba zo-1 KZN TV ifundelo samkeliswa kanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini namhlanje. Kutuswe Amagalelo Komdlokombane abasethokoza Babhikishele Ugesi kanti Action SA isingeneleleke kwelezimboni sakwaSithebe. Namuhla ke kuhlangana eminyaka emithathu imbube yakho Thama njengoba kayagula ngalo lolu suku ngonyaka ka2021 somlando uDokotela Zakhele Shamase uthisile sabuza uzolithini kade nezulu yohleze khumuleka amagalelo akhe okuqoquzela abantu kuba balime ukuze bekwazi ukusiphilisa kanjalo nokuvikela umhlaba wengonyama trust. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uShamase uthi ke kusase kuseni ukuthi ke isifiso zembube ziyenzeka noma azenzeke ngaphansi kwesilo esisho mesizulu ugazolithini. Usuku lanamuhla Ziyi12 kuNdasa seliyohlezi liwumlando njengoba luyisikhumbuzo sokwebuza kwesilo uzolithini kade nezulu. Ilanga lashwa nemini ngalolu suku isizwe sakaZulu sangena emlindweni kanti ukukhumbula igalelo likaMdlokombane i1 KZN TV ikhulume nabaholi abahlukene kuzwa imbono yabo. Umhlaziyi ozimele uDr Zakhele Shamase uPauleka banzi nomongameli uRamaphosa wayesithembisile isilo uthi awuzokuthinteka umhlaba kaZulu mase khuluma indaba zomhlaba o land restitution nama land claim lana akhona nama compensation expropriation of land without compensation kwathola ukuthi umhlaba kaZulu awuzokuthinteka. Siyakhumbula sibona kusekuseni ngesikhathi sama black face isilo nebutho elithile nayo uRamaphosa beshaya ingoma ethi hu awu chaza khona ukuthi kwasekuvunyelwana ukuthi umhlaba kaZulu awuzokuthintwa. Isiloko sasigqugquzela abantu ukuthi balime bayibambele ngokwazo esibona sangathi mhlawumbe nalokho kusazoqhubeka kwenzeka noma singakaboni kuqhuquzeleka esikhathini samanje, kodwa sasikuthanda ukuthi abantu bangavelaphi bakhuthale bayibambele bona. Omunye owasebenza eduze nembube uDr Zwele Mkhize uthi ayolala amaqhawe. Ziningi igaba lapho ngikhumbula khona sihamba naye siyokhuluma nomphakathi ukuthi kube khona ukuthula. Uhlangothi lwesifo sengculaza wayigcina athi mayikhuluma ngathi ukhuluma ungqongqoshe wezempilo ngendlela ayinolwazi ngayo nezinye inhlaka zezempilo ayizikhuluma ehamba phambili eyokhuza ukuthi abantu abaziphathe, abantu abahlonipha imiyalelo, abantu abathatha imithi, abantu ababheka ukudla abazokudla. Zonke lezi zinto uMdlokombane athi mayizikhuluma uzikhulume uhlale phansi ufunde kuba ngathi uthi umuntu useklasini ufundiswa uthisha owazi yonke into ngalolu hlangothi ayohamba amaqhawe yosala ibonga izona ezohlale ezibadabula nasemanxiweni ukuthi makuhleziwe ithi mayikhonjwe indawo kuthiwa lela nxiwo kokukhona usibanibani othile bese kuba khona abantu abasha abazoqhuquzelwa umlando obuqhawe nomlando wentshisekelo ayifika nalowo mholi ngaleso sikhathi. Naye uMdlokombane usibeka kuleso sigaba ke esifisela indlunkulu sengathi isilo esikhona naso singabambele enyaweni silandele enyaweni zikaMdlokombane esifisayo ukuthi nabaseduze kwasisilo bazi ukuthi leli guga abaliphathele isizwe likhulu kangangokuthi alingangaye nobani oseduze kwalo kodwa lingangomphakathi wonke waseNingizimu Afrika olindele likhulu, olindele izifundo, olindele ukuba nesohola ngesibonelo phakathi kwezwe ukuthi uma sekufika igama elithi Ndlunkulu elithi Silo bonke abantu bazi ukuthi kuzoba nobuholi obuzobasa phambili. Sifisa ngathi Ndlunkulu yonke ingabambana ukuthi namathizethize siwabonayo nesiwezwayo akhulumeke ngaphakathi esigodlweni kuphunyelwe ngaphandle sekunezwe elilodwa elisihlanganisayo sonke siyaphambili. Usihlalo weIFP KwaZulu-Natal nokufolosa ngaye esihlalweni sobundunankulu uThami Ntuli ubekile amazwi. Kodwa fanele ngabukhumbula isilo nje kuphela, fanele sikhumbule imisebenzi yaso ukubumba isizwe samaZulu nanenhlanga zonke bekwazi ukuhlalisana umlayezo wokulethwa ukuthula nanokuqhuqhumezela amasiko. Imisebenzi yesilo kuyohlala isikhulumela ngisho sesiphumule sona phakathi kwethu njengoba umbaluli imisebenzi esibiqhamile esiyenzile sengathi nje isizwe samaZulu kwenathi singakwazi ukukhuthala kakhulu kwezolimo njengoba sasiqhuqhumezela ezolimo senze iqiniso sihlalisana kahle nemphakathi njengoba sasingazwani nokuthi kube khona ukuxokozela. uMdlokombane
wadlulela esibhedlela iChief Albert Luthuli eThekwini ngonyaka ka-2021 kulona lolu suku lanamuhla. Lo mbiko niuhlanganiswe lewo Ayanda Dube kanye noThabani Maphumulo bezindaba ze1KZN TV. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto emgwaqweni uGrey enkabeni edolobha iTheku njengoba abahlala ehostela ithokoza bevuka umbhejazane Babhikishele intomfuthi ihlophe ongomunye walabo uthi sebekhathele ukulahla ukudla usuke sekubolile njengoba sekunesikhathi eside ke bengenawo ugesi. Kuphazamiseke ukusebenza umgwaqo uGrey Street ekabeni edolobha iTheku namuhla ekseni njengoba ke abahlali ikakhulukazi ke abakhele ihostela elibizwa ngethokoza labesifazane khona ke lapha eThekwini bevuke ke umbhejazane Babhikisha lo mbhekisho kusukela ke ebusuku bayizolo lo mphakathi ukhala ke ngokuthi sekupheleke amaviki amabili ungenawo ugesi ukuza ke kabanzi ngaso lesiteleka sinaye ke omunye wabahlali mhlawumbe ma sicela usibeke esithombeni ukuthi njengoba nigcwele imigwaqo la enkabeni edolobha iTheku yini lenikhala ngayo kwenze njani sikhalaza kakhulu ngogesi osekuyinsuku eziningi ugesi ungekho almost 2 weeks sibolele ukudla sakuchitha silabantwana asikwazi ukuthi sipheke sidle so silambe eswini so ngokubona lokho ukuthi ugesi awubusi bese sidecide ukuthi simbokodwe abafazi basethola women hostel size singene umgwaqo maybe lokho kuzokwenza ukuthi kuzwakale isikhalazo sethu sihlukumezeke kakhulu noma kunzima kunjalo sifika amaphoyisa nje banizwile nje umfana ekhuluma ukuthi asho ukuthi usidubula kodwa nje hayi siyalwa siyaphambili asimile up until ugesi uzubuye lento siqale kusukela izolo futhi sisazoqhubeka if ukuthi ugesi awubuyi. Ngiya-understand ama ukuthi la kusenkabeni edolobha iTheku kunenzanzizwe kanjani ukuthi nisedolobheni kepha aninagesi ilokho kusenza siphatheke kakhulu and okubi kakhulu izolo bekuyihostela letsa omama which means thina njengawumama sibukeleka phansi which means thina asinazo so izwi lethu ke leliso mama ukuthi siveze ukukhalaza kwethu ngokuthi sishaye esihlalela ngeke ukuthi uhlale eThekwini phansi kwemeya umasipala ula eduze singabi na ugesi so njengamanje siyaviva nje viva mbokodo viva asindawo mama sichathile siyaphambili ngale march if kuthi ugesi awubuyi Nkosiyami siye esikoleni asazochachapi asazi ukuthi sizodlani kumele sithenge ama fast food kumele nje inkosiyami sikhumezekile sicela ukuthi uhulumeni angenelele kulodaba kumele inyama siyabola sesithenge time 2 ngesikhathi ke wona lo mphakathi usabhikisha kuthelekile ke lona ke ithimba noma ke umholi weEFF khona lapha esifundazweni kwaZulu-Natal umongezi Thwala wakhuluma nawo ke lo mphakathi sizozwa kabanzi ke mhlawumbe Mr Thwala sicela usibeke esithombeni ukuthi na umphakathi uyabhekisha khona la enkabeni edolobha iTheku yini enikhulumayo ukubona labantu kuyacaca ukuthi ubuholi eThekwini abusekho ubuholi ofuna ukunikeza abantu imfuno neservice delivery that mayor called Kaunda is so big-headed akafuna ukuthi aphume alalela abasebenzi abafuna imfuno abalela amalungelo abo ecasha with the red tape of an illegal strike. So we are saying as the EFF angeke sihlale sigoqe izandla sibukele abantu bakithi bephila ngaphansi kwalezi zimo. Umeya weTheku neEFF we are only voting on issues ngaleso sikhathi. We are not in coalition with ANC. Nanokuthi ngeke asikwazi ukuthi sibe neqembu elifana neDA elifuna ukuthola amandla ngobackdoor. Akulandelwe imigomo ekhona ngaphakathi emkhandlwini. Ingakho ke sihlala sikuveze futhi ukuthi Kaunda uhlulekile. Khela kunikeza omunye ithuba akwazi ukuthi alide umkhandlu ngendlela okuyiyona ezoletha isidima nesithunzi kuwona wonke umphakathi waseThekwini wonkana. Lo mbhekisho ugcine uphenduka onodlame njengoba amaphoyisa egcine ehlakaza labangamanzi anomfutho kwaba nababoshayo kanye nokudubula. Khona manjalo abe-EFF babhekishe ngaphandle kokumkhulela amasipala eTheku njengoba ke befuna ubuholi balo masipala busukumele ngokusheshsha izinkinga ezikhungethe imphakathi bathi ke lokhu kunenhloso yezepolitiki. It's highly infiltrated by ANC factions, so them big-headed on being loyal to their factions, it's not going to assist the people of Ethekwini. They must come out here and lead the people and have the people going back on the ground and giving our people the services that they deserve. We have ratepayers here who are paying rates on daily basis. We have people
here who are waiting for this municipality to come and give them water. They are failing dismal. The city manager has failed the people of eThekwini. We are going to register that this city manager must be removed from this city because he's in the center of service delivery. He's so arrogant and is forever absent on work and highly incompetent on servicing the people of eThekwini. Imeya yalo masipala kulindeleke ukuba ibambe isithangamina bezindaba osungula kusasa ngenhloso ke yokucacisa ngokuya phambili malungana ke nezinkinga ezibhekene neThekwini. Eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umholo Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi ke yabo kufika kumele kuqinisekiswe ukuthi ke beze ngokuzotshala izimali kuleli kunokuthi ke bazinothise bona. Umncwango usho lokho ngesikhathi iqembu le-Action SA lihambele endaweni yaKwaSithebe eMandeni eyisizinda sezimboni ukuyoxoxisana nomphakathi ngezinkinga obhekene nazo okuhlanganisa ukuhlunyezwa abasebenzi, ukuxhashazwa kwabo kanye nokuholelwa kwemali encane nokunye. Lawa ke ngamalungu omphakathi adele ilanga belikhipha umkhovetsheni asuke ezobheka amathuba omsebenzi emafemini aKwaSithebe eMandeni. Le ndawo ke kwaSithebe isizinda sezimboni ezahlukene nokuyilapha abantu bakulendawo bethola khona amathuba omsebenzi. Ezinye ke salezi izimboni zacekelwa phansi ngamalungu omphakathi ayimasha ngoba ke engafuni ukuphuma wayimeya ngaleso sikhathi. Iqembu le-Action SA ke lihambele kule ndawo ukuyozwa isikhalazo zomphakathi. Umholo Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi ke bazokwenza isiqinisekiso ukuthi abantu bokufika kuleli kakhulukazi amashayina okuyiwona agcwele kulezi imboni ezikwaSithebe ngempela ke inhloso yawo ukuzotshala izimali kuleli kodwa hayi ukuthi ke bentshontsha umnotho bese bebuyela nawo emazweni nabo. Into ebalekile ukuthi mina sibheke ubudlane bethu namanye amazwe ngoba uma sikhuluma ngabantu bangaphandle kuba singasikhuluma abantu base-Africa kuphela. Kanti ukhuluma wonke umuntu osuka ngaphandle ongayena South Africa including uChina noAmerica nabanye. Now njengamanje siyazi ukuthi la sinenkinga yabantu abasuka eChina abafika beimboze ngengubo okuthiwa bazotshala imali kodwa ukuthi umsebenzi wabantu abayizela bona uthatha imali South Africa behambe nabo esezweni labo ekugcineni kuhlumeza abantu bakithi. Ingakho esithi ke uhulumeni Action SA uzokubhekisa eduzane ukuthi angingafika abantu bezozenza abantu abazotshala imali ekubeni bona bazi kahle bathatha imali bayisemazweni nabo. Njengamanje ingakho sikhona sikubekiwe ipolicy yethu sithi umuntu otshala imali South Africa kuzomela siqinisekise ukuthi at least iqala 50 million kuyaphezulu ngoba lo muntu lo ungasho ukuthi hayi uzo-investor hayi abantu abazodlala ngabantu bakithi egcine kuyibona abantu bakithi sebehluphekayo bephethwe abantu bangaphandle. Umncwango uthi ke abantu bakuleli abangahlukunyezwe egameni lokuthi ke izwe lincenge ukutshala kwezimali kuleli ukuze ke kusimama umnotho. Siyafisa ukuvuleleka umnotho ukuthi bezotshala imali abantu ngaphandle kodwa akungenziwa ngokuhlumeza amalungelo abantu base South Africa. Njengamanje esikubona lana amalungelo abantu bakithi ayaphulwa. I-freedom lesinyawo namhlanje nama-rights sinawo namhlanje alolwe kanzima kakhulu akwazi ukuthi sivuma sithi ngoba nakho we are desperate for investment besithi somele sivulele kuhlumeza abantu bakithi akwazi sivume ukuthi abaqashi la abanye abasuka ngaphandle kuthiwe ibona abanika abantu bakithi ama-condom ukuthi umuntu asaba ukudlwengula emaphuma ebusuku. Umbuzo uthi kungani umsebenzi kumele aphume ebusuku emsebenzini ngoba uyazi akukho safe ngaphandle akuphephile ngaphandle bese wena njengomqashi uthi ukuze mawudlwengulwa uphephe mnike icondom. Sithi abaqashi yini ehlelo ulungisa imoto uma uphuma ebusuku umuntu phela arrange imoto zomsekhaya kube umfike umshiye egcekeni ekhaya wazi uphephile. So lokho komisa konke abanandaba nomuntu wa South Africa bayindaba nemali ibona. So kubaleka ukuthi imali yesibalekile kwazi ubaleka ukudlula impilo yomuntu. Ezinye zezinto abakhala ngazo ukusebenza amahora amaningi kodwa ke bengawaholeli ukuholelwa imali encane bahlukunyezwa kangokuba ke abaphathi benye yezinkampani onika abasebenza amakhondom ukuthi uma bephuma ebusuku bazivikele uma bebanjwa zigebengu. Amachanda azinengcindezi kakhulu. Amachana anengcindezi kakhulu ayafuna ukuthi wenze overtime ongekuzuza uyiholele. Okokuqala lokho usasebenza ngo9 hours. Lawo ma-hours sewudanki. And imali yakho abakhonzile ukukhatha imali once wafika nje mhlawumbe 5 minutes late usuyekhatha u20 usuyithola ingasaphelele kuwo lo 290 noma u350 lo kudepend ukuthi leyo ndawo ungene endaweni enjani. Kunendawo ekuthiwa iEB lapho uphuma ngo10 umama wakhona uyanikeza amakhondom wokuthi nibanjwa yiphara ekwazi ukuthi uyivikele ngawo. Sambuza wababuza abanye abasebenza ukuthi iphara linaso nesikhathi sokuthi liqaqe indaba ekhondom ngoba libi naso leso sikhathi leso wasakahlangani nalonto kanjalo yena. Bayasihlukumeza bona abantu bangaphandle
bayasicindezela kakhulu futhi nabo ibona laba abanye benza sicindezeleke kugcina sekuphunywa ebusuku ngoba bona banankinga ngesikhathi sokuphuma futhi abanankinga nemali eholwayo. Imali eholwayo emachayineni incane kakhulu u250 lapho kumele urent, kumele uthenga ukudla, kumele uhambise imali emakhaya. Leyo mali ayisinelisi kakhulu. Asithi hulu kuqedolo siyasiqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukelo sabukela indaba ze1KZN TV nazi ke okuyizona ehamba phambili usukuna namhlanje. Kutuswe Amagalelo Komdlokombane abasethokoza Babhikishele Ugesi kanti Action SA isingeneleleke kolezimboni sakwaSithebe. Abahlali base age 39 kuward 19 ngaphansi kumasipala eNewcastle basibafuna ke lingenelwe uhulumeni likazolonke udaba lezindlu okwafaka abantu ongebona kuzona. Iziko lezindaba lihambeleke kule ndawo uxoxisana nenye ingxenye yabantu okwakumele ke bahlomule. Usathi mechaza akhali izinyembezi wesifazane othi kwafakwa omunye umuntu endlini yakhe ekubeni ayilinda kusukela ngonyaka u2009. Bangiphucile indlu bantu bami mina. Sebengiphucile sengihlele ethembeni kubo labantu abayigebengu. Hey ngibuzwile ebuhlungu. Yabona umuntu yakwazi ukuzwisa umuntu ebuhlungu. Ubuhlungu ebuzwile bafowethu. Angazi ukuthi kumele ngenze njani. Lo mphakathi uthi ngekukuthola ukuphumula bengakakhishwa kule mjondolo abalindiswe kuyona. Kunabantu abahlele ezindlini zabantu abangaprovelanga kuzo. Namhlanje sisalwa naloko akulunge lutho. Leyo nto ngisho umasipala waseNewcastle uyazi kahle. Kunabantu manje abahlele ezindlini zabantu abangafuna ukuphuma kuzo. Kuneyinamba umuntu angena endlini kaSidoyi kanti akayena uSidoyi. Umuntu angena endlini kaShongwe kanti akayena uShongwe. Leyo nto le iyinkinga isiphatha kabuhlungu. Siyacela ke manje ukuthi siyayifaka umphakathi wonke uyazwa waseNewcastle ngisho umasipala ngoba kunemfihlo abayenzile badayisa izindlu zabantu. Umasipala uthi yalazi udaba lase age 39 useyinhlelweni zokulungisa uhlu lwabantu abavaleleke kwakumele bahlomule. Njengomkhandlu ke sihlela into ukuthi kuqala ukwenza ukulungisa ibeneficiary list. Ithi ngalungiswa kahle ibeneficiary list ba-allocateelwe bonke abantu indawo zokuhlala noma itende. Bese ke kuqhubeka iproject ukuthi bakhelwe bonke abangaphakathi. Bakhelwe bonke bese kuthi abawofika uma kukhona izisalayo kodinga ukuthi ba-apply bathole imuva. Futhi uma ngabe kukhona ba-applyile abazosala lukhona uhlelo likamasipala lokuthi sibahlonzele enye indawo la bezokwazi ukuthi baphinde bakhelwe khona ukuze angabi bikho umuntu ose-39 ozothola engenayo indawo yokuhlala. Kube isimo esathi ukuba sibanyana sonakala nje endleleni kodwa ke awusakwazi ukusola babe khona ukuthi soniwa yibo thina sesikhona kumele sibone indlela ukuthi silungisa kanjani. Kanti kusasa kuzoba nokhetho lokuchibiyela kule ward kulandela ukusula kwekhansela le-ANC elabeka izathu zokuphepha. Kudebo Hosbisi wesindaba se1KZN TV kuChannel 261 ngiseNewcastle. Imeya kamasipala wesifunda ukusikhumbuzo 0 Mqadi uthi ke ukuhlanganyela namakhosi kungenye ke izindlela zokuqinisa ubudlelwano bathole nokuthi ke imphakathi abaqhamuka kuyona ibhekene naziphi izinselelo. Ekhuluma neziko lezindaba uMqadi uthi okunye ke bazokudingida ukuvezela amakhosi ukuthi ke sebeyiphuculule indlela yokuhlinzeka ngayo amanzi emphakathini. Imeya kamasipala wesifunda ithi kubalekile uqinisa ubudlelwano namakhosi ukuze baqonde kangcono ngezinselelo ezibhekene nomphakathi ongaphansi kwesifunda ukusho lokhu ngesikhathi kuhlangene amakhosi angaphansi kwalesi sifunda ukuzokwethula izinhlelo ezahlukene. Khona la uGwini la sihlangene namakhosi wonke asogwini sizokhuluma ke izindaba ezahlukahlukene namakhosi kodwa izindaba kakhulukazi ezithinta izizwe zamakhosi. Njengamanje sikhuluma ngamanzi ukuthi amanzi siwahambisa kanjani endaweni yasogwini. Iqhuba uthi yebo zisekhona izindawo ezinenselelo yokuthola amanzi kodwa sekunohlelo lokuhlinzeka ngamabhoholi. Kuyenzeka zibe khona izindawo ezinjalo kodwa siyayithembela kakhulu nakuyona information esiyitholayo ebuholini bendabuko nakuona amakhansela ethu njengohulumeni. Kodwa kuze lezi zindawo kufanele ukuthi makhanjiswe ama-truck
la athola amanzi anikeza abantu amanzi. Zikhona nezinhlelo zama boreholes ezenziwe la amasha ekuthiwa ama production boreholes okwazi ukuvula njenge tap ukuze uthola amanzi. Uthi ukusebenzisana namakhosi kanye nezimeya zomasipala abancane kudlala indima enkulu ekufinyeleleni kwamanzi kweminye imiphakathi. Zikhona izindawo ezingakabi nawo even nalawo ma boreholes. That's why bengithi lama projects amakhulu azokwakhiwa azokwazi ukucover zonke lezo zinkinga lezo ezindaweni zamakhosi ukuze abantu bakwazi ukuthola amanzi ngokusheshsha. Ukuthi amanzi maswaplana athatha isikhathi eside ukuze siwabone ethephini, mhlambe ngaba u3 years kuya 5 years ukuze siwabone. So lama projects njengoba emakhulu enziwa amanye wawo azothatha 5 years, akhona seqalile azothatha isikhathi esifishane ukuze abantu bakwazi ukuthola amanzi. Inkosi yesizwe sakwanyuswa ithi yize zisekhona izindawo esanenselelo lokuthola amanzi kodwa ikhona imizamo esiyenziwe. Umuntu wayiraise ku2016 leyo nto ukuthi sekuneminyaka ayamanzi engekho lapha abantu. Uhulumeni siyakujabulela ukuthi uthi uletha intuthuko abantu abangaphuzi nembongolo nenkomo, kodwa thina sakubona lokho lapha eMdungu. Ekuwukuthi ke umuntu bekhalela lokho ukuthi enhlelweni ezikhona zikahulumeni kulezi ndawo ezithinta umdoni kakhulukazi bese kuba indawo yasemgangeni, kube indawo kuphinde kuthinteke indawo encane, khona indawo ethiwa isempunga, kuphinde kuthinteka indawo yakadumisa. Kulapho la umuntu ebona khona abantu beshona emfuleni beyokha amanzi. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Umasipala wesifunda King Cetshwayo wethuleke ngokusemthethweni umklamo wamanzi endaweni yaseMankwathini kwaMbonambi edleke isamba esilinganiselwa ngaphezulu kwezigidi ezingama-33. Ilungu lomphakathi uBhekisibiya uthi ke kufana nephupho kuyo kubona amanzi egeleza empompini njengoba bebowathola kanzima ngesinye isikhathi ke bengawatholi inhlobo. Sekungumlando ukuthi umphakathi waseMankwathini kaMbonambi uhamba amabanga amade uyokha amanzi njengoba ke sebezowathola egcekeni kompompi. Namuhla ke uMeya kaMasipala wesifunda King Cetshwayo uThamintuli bevuleke ngokusemthethweni lo mklamo wamanzi. Lo mklamo wamanzi usuwonke ke udle izigidi ezingama-33 zamarandi. Umphakathi ke uthi ncinci kamjoli ngamanzi. Kwamanzi ngijabule kakhulu ngoba nanka ayaphuma la manje egcekeni kanti ebeshodela vele. Uma besingenawo abekhona besiwathola lapha ngaphandle kodwa bengekho kahlobo ebephinde kube nesikhathi lapho angaphumi khona sisokole. Besihlale ngokusokola lana ke sinabantu abadala abakhulu kakhulu abawadingayo amanzi ngaso sonke isikhathi. Singcono thina sibuye sikwazi okunye ukuxazulula ngezinye indlela, bona abanayo indlela yokuxazulula. So sizame ngendlela okusama ngayo bese sizwa ke abantu bomphakathi abanye abanama borehole. Sihambe sifike sicele kubona ke besiphe amanzi sikhulubeka impilo ibe right. Kodwa khona besilala sigezile, silala hlile. Okubalekile nje injabulo ukuthina impumelelo ukuthi khona nakuba sibe nesikhathi eside ke kodwa sisafaresha singenawo kahle amanzi ngendlela efanelekile. Kodwa kuyimanje ithemba manje ngibona ukuthi inhlupheko ithe ukuqhela ngesifo samanzi. Ngibone isondele yonke into izokwenzeka manje, inqubekela phambili izokwenzeka yonke. Lolu hlelo kufuze ngabe lapho thulwa kudala kodwa ke lwaphazamiseka ngenxa yokulinyazwa kwengqala sizinda, kanti ke imizwa zohlomula kulolu hlelo ingu711. Namhlanje bezodlulisela lo msebenzi ke njengoba sibonile ayaphuma amanzi empompini. Abantu bala eWard 3 sebezokwazi ukuthi masa villages amathathu bakwazi ukuhlomula ngamanzi. Okunye okubalekile ukuthi kube namathuba umsebenzi wa43 adalekile nabantu abangama20 bendawo abaqeqeshelwe bathola uqeqesho accredited le welding. Akuyona ukuthi project yamanzi kuphela khona okunye kuzosala emphakathini. Umphemba ke ubesedonsa umphakathi ngendlela ukuba ke benze isiqinisekiso ukuthi ke bayiphatha ngendlela ingqala sizinda abayilimazi ukuze ke bengawahluphekeli amanzi. Sixoxelana nomphakathi ukuthi sengazi ukuthi bangayiphatha kahle le ngqala sizinda le. Kungabika ukuganga okunye bayigadele bona ngobe yabo. Abakuthozela kakhulu abantu banamanzi manje endaweni amanzi ahlanzekile. King Cetshwayo kuyaqhubekela phambili. Indawo zahlukahlukene ukwenza lo msebenzi lo ukulungisa umonakalo ukuze abantu bakhona bagcina sebewacosha amanzi. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi kobe kuyihlokwana bekuyizona beyihamba phambili. Kutuswe Amagalelo Komdlokombane abasethokoza Babhikishele Ugesi kanti Action SA isingeneleleke kwelezimboni sakwaSithebe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.67 cent emaqhathaniswa ne-dollars America libo 20.42 cent emaqhathaniswa ne-euro libo 23.93 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide lu 2,179.16 cent ounce uwolo engahliziwe wona u-82.21 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi-ke ushiye uPercy Tau ngaphandle eqenjini elizodlala imidlalo yobungane ngasekupheleni kwenyanga ngoba-ke emvikela lo mgadli-ke ugijima kwi-Al Ahly yaseGibhithe utholeke kugxekwa kakhulu ngesikhathi-ke Bafana idlala kwi-Africa Cup of Nations kanti uBruce ukholwa ukuthi-ke akekho esimeni esifanele. uTau-ke wagija iphenathi emidlalweni wokuvula bedlala neMali nalapho-ke lakuleli lagcina-ke liguqile ngamagoli 2 eqandeni. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile